emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. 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 Samdumisa-ke uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi sihlangene namhlanje kade sadinga ukuhlangana umsebenzi mkhulu. Yebo ukuhlela mina ngithi noma ngithi ngiyazama ukuhlela ukuthi ongenani ngibe khona la ekhaya kanye ngenyanga kuye kungenzeki. Bekufanele-ke sibe se-Rosbom namhlanje eMnambithi. Nanokuthi siyalithola-ke lolu suku ubaba umfundisi uDlakude umvangeli uxolisile ngoba kunendlela ebimthatha wayesehlehlisa yonke into. Ihlehlisele-ke isikhathi esingayazi ngozwa ngaye kume sethi ngimbhukhele. Kodwa-ke unyaka ka-2025, 2026 ugcwele. Kusho ukuthi-ke sebeyothola u-27. Nakhona-ke uma ingasindwanga izinyawo kulula nje bathole u-2028 ngoba umsebenzi kaNkulunkulu mkhulu ngendlela emangalisayo. Kodwa-ke akukho esingakwenza, konke kungentando yakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithobeke ngibingelele abefundisi, omama befundisi, abefundisikazi, obaba, omama, intombi ney'nsizwa Sunday School, osiphathela uhlelo nosishayela izinsimbi. Ngibingelela nonke ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angizwa-ke kahle ngazi uma khona ama-development plans ngendlela ekhaya. Umlalelo oseduze kwakho uthi uyasho ngoba uma engasho ukuthi uyisebenzisi kaSathane. uJesu Kristu inkosi. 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 Siyabonga kakhulu-ke sekungcono sekuyezwakala. uSunday School angimuzwa kahle ngoba khona oyedwa ngicathi ngiyamuzwa umemeza. Kanti uSunday School uthutha uyamemeza akanamahloni alesa umuntu. Asinduleke lapho. Kunememezelo ezimbalo. Ngiyithanda ukubuza umbuzo engeke ngiphendule wona. Useniyahlala njengoba ngacela abantu bahlale ney'ngane zabo na? Angidlulele umbuzo nje ebengifisa ukuthi ngikwazi. Makuphuma le nkonzo kuney'ngane ey'ntathu engicela ukuzibona ezenza umsebenzi omuhle wokuqala ingadi lapha ngenhla. uSiphe, uFezeka noSikhulile. Ngifisa ukuthi ngibabone emva kwale nkonzo. Uma ubuka la, ubuka nje la phambi kwalelo kuzana. Ninikeze ithuba nonke manithanda ngoba abakude ababoni. Ningitshele uma ukuthi anitholanga into yokuklina. Kunebaleka ebuhlungane elisabisayo. Sengiyadlula-ke, angithandi ukukhuluma kakhulu. Ngomhla ka-12 kuya kumhla ka-14 kuSepthemba inkonzo yabesifazane. 12 kuya ku-14 kuSepthemba kuwo lo nyaka inkonzo yabesifazane. uNkulunkulu mayisigcina sihlangane khona nabesifazane. Ngazi-ke njalo noma ngisamukelekile yini, kodwa ngiyazi ukuthi banengele ikhamera yami. So abangathathi. Bese kuthi-ke ngomhla ka-7 kuya ku-9 October inkonzo zabefundisi, pastors seminar. 7 kuya ku-9 ku-October. Ziphakathi nesonto ngoba sezethu abefundisi babesemabandleni abo nge-weekend. Mhla ka-7 kuya ku-9 kuNovemba, 7 to 9 November sinenkonzo esiqalayo ukuthi sibe nayo inkonzo yamadoda.
sinenkonzo yamadoda 7 kuya ku-9 kuNovember 2025. Kusukela-ke mhla ka-12 kuya ku-14 Disemba inkonzo yabasha. 12 kuya ku-14 Disemba inkonzo yabasha. Mhla ka-16 Disemba inkonzo yabadala, Senior Citizens Service, ogogo nomkhulu mhla ka-16 Disemba. Yilezo-ke imemezelo okuhleke siyarekhoda. Uma ungezwanga noma ufuna ukukhumbula kusho ukuthi uyobheka kuyo le nkonzo bese uyazithola iy'memezelo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyambona esebenza kuzo zonke iy'ndawo esihamba kuzona, uyasebenza. Ngiyathanda ukuthi ngiphinde ngigcizelele ukuthi abefundisi abangeni kuma-fraternal ezindaweni zonke, abangeni kuma-fraternal ukuze kwaziwe ukuthi sikhona, ngoba asaziwa ukuthi sikhona. Asekhona ama-branch ezindaweni eziningi. Uma umfundisi ophethe i-branch, ngiyacela uhambe uyongena kwi-fraternal yendawo ukuze bangamniki inkinga, ngoba kunenkinga ekhona ukwazi ukuvele uzoba nenkonzo endaweni abefundisi bendawo bengakwazi. So ngiyacela kakhulu kunobufakazi obuhle umama umfundisi uZondi waseGreat Town oseyile yena bamemukela ngendelele ukuthi angisakhumbuli-ke ngoba ziningi izinto ngimfakile yini noma uzongena kusasa ekhaya lezwi angisakhumbuli. Kodwa-ke umama umfundisi uZondi waseGreat Town unobufakazi obuhle kakhulu. Ngiyacela-ke kakhulu ngoba sizogcina singasakwazi ukuvakashela ngoba hhayi babiyile ukuthi kungangeni umuntu abangamqondi ey'ndaweni zabo. So wena ngoba ungowendawo kufanele uvele phela ube khona, ngoba ukuba khona kwakho akumvimbeli uba uNzibande ukuthi avakashe abe khona ebhrentshini yakho. Ngaphandle-ke uma-ke engasamukelekile-ke ebhrentshini yakho uba uNzibande-ke ngeke sazi kuyenzeka. Uma ufunda uJohn 1 John akana-chapter, ngithi 1 John, not 1 John ngiqonda ukuthini, John wesithathu. Ufunde uJohn wesithathu, khona u1 John, 2 John and 3 John. Uzoza uJohane ebhala ethi uvinjwe umfundisi wendawo akasakwazi ukungena ebandleni. So-ke kuyenzeka-ke lokho nala uma usathane engenelela simvumela kuyokwenzeka ukuthi ngithi ngiyeze umfundisi othile angitshele ukuthi angamukelekile ngokusho ukuthi usephumile endabeni usezimele. Kuyenzeka lokho, ngeke sikuvimbe. Uma kusezwini inkosi kwenzekile uJohane umpostoli ukuthi kungenzeka nala endabeni akukho omabili, siqhamuke sesivinjiwe singasakwazi ukungena. Sivinjwe wasekhaya. Mina ngikhuluma-ke ngokuvinjwa efraternal, nayo futhi inelungelo uma engaziwa uNzibande ukuthi uzokwenzani la. Umuntu okhona endaweni yena engazivezile ukuthi ukhona nabazalwane. Ngicabanga ukuthi angidluleke kulokho. Sibonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithemba namuzo ubaba umbhishobhi uNsundu waseMzimkhulu ekhuluma, uma wamlalela umoya uzozwa ukuthi kunzima kangakanani ukuhamba ushumayela ey'ndaweni ezingabefundisi. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngomama umkhulisi nomama umkhwalo waseMzimkhulu abayilungisa leyo nto, bengena branch bewomama nje bengingenile ukuthi konke kuhambe ngendlela efanele. Ngicabanga ukuthi-ke okusemqoka mhlawumbe singagcina khona lapho bese siya-ke ezwini lenkosi. Siqale-ke isihloko esisha esithi ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu. Ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu. Mhlawumbe engakayi lapho angibonge kakhulu izisebenzi zikaNkulunkulu ezikhona la entabeni eRichards Bay.
ezibamba izinkonzo ukushintshana kwabo uma sengekho. Sambonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ngalo umsebenzi eniwenzayo. Umqhele wenu mkhulu ezulwini. uNkulunkulu anibusise. Umqhele wenu mkhulu ezulwini. Izwi lenkosi ke sizolifunda uTimotheo wesibili chapter 3. Timotheo wesibili chapter 3. Ilona zwi ke elizobongogoda walezi inkonzo. Namhlanje siqhubeka no-part 2. U-part 1 mangaphazami wawukhona emzimkhulu. U-part 1 wawusemzimkhulu. U-part 2 ke lo angazi uzothatha isikhathi esingakanani. Kodwa ke umunaka lezi inkonzo ikhona into uNkulunkulu ayikhulumayo. Usuku lwakhe uthi luza njengesela. Mayesho uJesu ukuthi asihlale silungile. Besikhuluma ngobungcwele ngoba efuna sihlale silungile. Manje usibuza ukuthi isikhathi sini ewasheni lakhe ngoba efuna sihlale silungile. Kwaba njalo nasenzukwini ezikaNoah. Kusakhiwa umkhumbi. Abalithathanga seriously ikhehlelo uNoah. La wenza umsebenzi baphaphama selina izulu lingasanamuki. Bamkhumbula uNoah kodwa kwakungasasizi. Ngakho ke kungasehleli nathi lokho ngoba kusangenzeka okwake kwenzeka lithi izwi lenkosi kumshumayele kuyophinde kwenzeke. AmaZulu kathi lapho kwake kwamakhona manje awuphindame. So ke okwake kwenzeka kuyokwenzeka. Ingakho uma umzalwane othile wafelwa nami ngiyofelwa. Nawe uyofelwa. So akekho ngeke afelwe ngoba kwake kwenzeka kuyokwenzeka. Indlela uNkulunkulu adale ngayo izinto. Ngoba ilanga liphuma zonke izinsuku lishone zonke izinsuku. Lengothi liphumile izolo liphumile namhlanje. Uthi siyabona ke noma siliboni kodwa iqiniso lithi liphumile ngoba ngabe kumnyama ukuba liphumanga. So ke ungaziboni sengathi wedwa siqhingile wena wedwa izinto kumele zenzeke kuwena. Ziyokwenzeka kuthina sonke. Mawushe umsebenzi yonke imihla ngisela mangishumayele sona esemo kona kuthi mangiqeda sengikelezwa igama. Wathi mangisebenze sesemini ngoba uyeza ukufa lapho kusebenze umuntu. Sisho njalo ke namanje ukuthi mawusho umsebenzi wakho yonke imihla sisela emhlabeni ukuze sikwazi ukuthi sibizwe ngosuku lokugcina silizwe igama libizwa. Ngoba masingasebenzi singamavila bayobizwa ngapha nangapha ngesala. Ngakho mthandaza Nkosi umkhuleko wathandazwa uPawulu ukuthi ngisize Nkosi ngiwutuka umzimba wami ukuba ngingase ngishumayeze abanye ngilahlelwe ngaphandle. Ngiyacela Nkosi ubube phakathi kwethu umoya wakho ongcwele ukhulume uzambule. Ngilalele nami uqhubeke Nkosi nenkonzo sinikela kuwena. Inkonzo ejulile ngendlela emangalisayo ukuthi isikhathi sini ewashini lakho.
awusitsheli ukuthi isikhathi sini, kodwa usitshela izinto ozikhulumayo ezisikhumbuzayo ukuthi wathi ngesikhathi sokugcina kuzokwenzakalani. Ngiyathandaza-ke Nkosi, ngiyacela ukuthi ube kanye nathi usifihle, ube kanye nathi egabeni lomfowethu uJesu ophilayo. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi usize sizwane phezu kwayo le mvula. Uma kuwukuthi asizwane Nkosi, ngicela uyithulise iqhubeke emva kwenkonzo, kodwa uma kuwukuthi wonke umuntu olawo uyezwa, siyakudedela Moya kaNkulunkulu wenze ngokwentando yakho. Siyacela kube nathi, sinika wena udumo, sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Siya-ke uTimoteyu wesibili chapter 3 sifunde verse 1. Isihloko sakhona sithi abadukisi bezikhathi zokugcina. Udinga ukuba kumoya ukuze ukwazi ukubabona abadukisi bey'khathi zokugcina. Ngoba abadukisi bey'khathi zokugcina bathunywa uSathane uqobo lwakhe. Lithi izwi leNkosi kwabaseKorinte, uyakwazi ukuzishintsha azenze ingelosi yokuphila, azenze ingelosi yokukhanya, ukusho lokho. So bese siyadideka nathi, kodwa uNkulunkulu uyasithanda ngokusipha lezi iy'nkonzo. Kwangathi kungaba yilo naloyo alalele, alalelisise, uma engezwa athandaze, athole i-confirmation kuNkulunkulu. So funda kuverse 1 ngamabomu, sidine kuverse 5. Kodwa khona sikuverse 1 lasikhona kakhulu. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima, ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenalo uthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika, labo-ke obagwema. Angazi-ke sodinga siqedeni nonke lamavesi, kodwa-ke lasisagxile khona uverse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuzakuvela izikhathi ezinzima, ngokuba abantu bazakuba sengidlulile njalo. Okay. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuzakuvela izikhathi ezinzima. Ngizophinda ngichazele leli gama lezikhathi ezinzima njengoba ngalichaza emzimkhulu. Kungenzeka ukuthi khona ongazwanga. Abantu bahlezi ekhaya lezo bayilalela inkonzo. Abanye bathi beyilalela umqondo ungekho kwezinye indawo. In King James Version ithi, but knowing this, that in the last days perilous times will come. Perilous times will come. Leli gama-ke ngilichekile kwi-Concise Oxford Dictionary. Lithi full of risk, dangerous, hazardous, exposed to imminent risk of destruction. Kuzoba njalo ngezikhathi zokugcina. Zizoba ni-risk. Ukuphila nje kuzoba i-risk. Ukuphuma nje emnyango kwakho kube i-risk. Ukuhlala kwakho endlini kuyi-risk. Ngoba uyazi into ezokwenzeka. Ungazamazama umhlaba ibhilidi-ke lendlu igqibe. So ukuphila nje kukodwa kuyi-risk. Awukwazi ukudla okudlayo ukuthi kuzokubulala noma kuzokwenzani. Ingakho-ke kuzofanele siphephele egameni nakwisivumo esisinikeziwe sithi uJesu Kristu inkosi. Kuthiwa-ke kuzoba isikhathi esiyingozi ngale kokuba i-risk, isikhathi esi-hazardous,
isikhathi ongazi ukuthi what next, kungenzeka noma yini elandelayo awazi. Kakhulu ke ngisaba lo line wesibili mabelichazelele igama elithi exposed to imminent risk of destruction. Kuzoba khona i-destruction ezoba khona engeke ivinjwe lutho. Abazalwane-ke bake baba nenkinga ngo-2020. Wangisiza uNkulunkulu wangivula amehlo. Kwakuthandazwa kuyiwe entabeni. Kuthandazela ukuthi kuvalwe iCovid. Kanti iCovid ibhaliwe eBhayibhelini njengesifo esingeke silapheke sokuphila. Kuyahlupha-ke ukungalifundi iBhayibheli ngoba uthandazela izinto ofuna zingenzeki kanti ziyintando kaNkulunkulu. Bese kuthi uma zingenzeki bese uyalimala. Ulinyaza ukuthi uNkulunkulu akakuphenduli kanti akusikuthi akakuphenduli. Wena othandazela into engekho. So kusemqoka ukulifunda izwi ulazi. Ungathandazeli into ongeke uyishintshe. Ungathandazeli intando kaNkulunkulu ukuthi ingenzeki ngoba silutho to fight the will of God. Noma uyilwa ngomkhuleko noma uyilwa ngani ngeke ulwe nentando kaNkulunkulu. So abantu abaningi ke balimala ngo-2020. Ngiyakhumbula nomufi uTB Joshua wavezelela entabeni ethi ngeke asuke kule ntaba iCovid ingaphelile. Kodwa unalokho uphi namhlanje akasekho emhlabeni. Ayike angisho ukuthi wahanjiswa ukuthandaza angene kwi-fasting ukususa iCovid. Kodwa ngisho ukuthi uNkulunkulu kufanele sim-understand simqonde ukuthi akaqondakala. Mangithi sim-understand hayi ngoba som-understand. Understand into eyodwa nje ukuthi akaqondakali. So mayingaqondakali-ke ungamcabangeli izinto ezingekho. Namhlanje bagcwele abantu bakhuluma izinto eziningi ngaye. Khona manje mangaphazami kuthiwe ngoSeptember uJesu uzolanda ibandla. NangoSeptember ka-2020 kwathiwa kuzoba mnyama 3 days emhlabeni wonke jikelele kuzange kube mnyama. So abantu kuzodwala abaprofethi bamanga isikhathi zokugcina lesi. So-ke qaphela-ke ufunde izwi wazi futhi ukuthi udinga ukuba umzalwane nomoya ongcwele ngoba lethi izwi lenkosi umoya ongcwele uzosibikela okuzayo. Umoya ongcwele uzositshela ukukhulunywa ekhaya ezulwini. Umoya ongcwele uzosifundisa. Umoya ongcwele uzosikhumbuza. Ningi-ke imisebenzi kamoya ongcwele u-12 ibale emncane kakhulu njengamanje. Kodwa uNkulunkulu akasisize singabe abazalwane abafana nenkukhu othi uma uyibamba uyinqamula ikhanda bese uyidedele ihambe ishayeka. Ayisheshi ife inkukhu uma uyinqamulela. Unqamula uyidedele noma kuyihlukumeza kodwa uma ufuna uku-experimenta le nto engishoyo igijima ihambe izishayise ngoba ikhanda lisekho ayisaboni. So umzalwane ongenayo umoya ongcwele ufana nenkukhu enqamula ikhanda. uJesu Kristu inkosi. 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 Qaphele njalo seduze kwakho ngasho. Qaphele. Izinto ezikhulunywe inkosi uJesu nabapostoli nabaprofeti ziyasicacisela ukuthi njengamanje isikhathi sini washili kaNkulunkulu. Ziyasicacisela lezi zinto. Siya ngokuya-ke bazalwane siba ibandla eliba international. So kuzoba nekhathi-ke la ngizokhuluma khona isingisi noma ngingasazi ngizosipidilisha nje. Bese kuthi-ke yini khona abangihlekayo. Akahlekwa umuntu. Angidluleki yonke. Ngenxa yokuthi sikhona ku-YouTube siyangena impela siyagxila. Yizo kuthiwa-ke ngimningi ku-TikTok. Angazi kangaze ngizifake mina. Ngifakwa yinina. Ningayiqhubekana ngisho ukuthi yekani. Ngifake nje yonke indawo la ngithanda ukuthi ngishumayele khona. Ngoba ngizwe la besikhona izolo besisesikoleni. Indodana kaprofessor ngitshela ukuthi hey ndoda ukhona ku-TikTok uyashisa ngaxa uthi ngishisa. Angisho lutho-ke. Kodwa engizama ukusho ukuthi-ke kuzoba nekhathi la ngizokhuluma
uma khona isilungu ningangihleki vele seningale nangihlela la ngazi bese kuthi ke ngozama kodwa ukuthi ngiphinde ngikusho ngesizulu ngoba khona laba abafuna ukuzwa ngiyabahlepulela nje lento engizoyisho manje manje ngisaqhubeka futhi ngiphinde ngisisho isingisi kule nkonzo ngenzela nje ukuthi badonsele bezwe basondele uNkulunkulu uzosipha umhumusho nesikhathi esifanele. Ngikhuluma ke la ukuthi izinto ezikhulunywe inkosi uJesu nabaprofeti nabapostoli yasicacisela ukuthi isikhathini washilika uNkulunkulu. The Lord Jesus Christ spoke extensively about the end of times, primarily in the Olivet Discourse. Matthew chapter 24, Mark 13, and Luke 21. He warned of false prophets and messiahs, false messiahs, wars and rumors of wars, famines, pestilences, earthquakes, and persecution of believers. He emphasized that no one knows the exact day or hour of his return, and not even the angels or himself, only the Father. Lord Jesus Christ also stressed the importance of being watchful, prepared, and not being deceived. Isizulu ke inkosi uJesu Kristu ukhulume kabanzi wajula ngezikhathi zokugcina kakhulu esentabeni enqunu okubizwa ngokuthi Olivet Discourse. uMateyu 24, Mark 13 noLuke 21. Waqaphelisa ngabaprofeti bamanga, oMesiya bamanga ngamagama uKristu wamanga oKristu abaningi ngezimpi nangamahemhem ezimpi, indlala, izifo ezingalapheki kubizwa ngobhiqi, ukuzamazama komhlaba, ukuzingelwa kwamaKristu. Bagcizelela ukuthi akekho wazi lolu suku nehora lokubuya kwakhe, nezingelosi zasezulwini nendodana kaNkulunkulu uBaba kuphela. Inkosi uJesu Kristu wabuye wagcizelela ukuthi lindani nihlale nilungele ukubuya kwakhe, ningadukiswa muntu. Ningadukiswa muntu. Uma usumjwayele uYouTube, udinga ukuqaphelisisa kakhulu ngoba ziningi izinto ezikhulunywayo kuYouTube. Ziningi izinkolo ezikhona, abantu bazakhela izinkolo zabo ezingekho. Ngakho udinga ukuqaphelisisa kakhulu. Ngiyambonga ke mina uNkulunkulu owangifundisa ukuthi angoshumayela okusezweni okungekho ezweni nokushumayela. Ngoba yona into edukisa abantu abaningi, abantu njengamanje bashayela imithetho yokuthi uma ugqoka umbala othize gqoka othile. Abantu bashayela imithetho, ungakudla ukuthi ngayiphuza iCoke, ngayidla iWhite Star. Ziningi izinto ezishiwo azikho ezweni. Mina ke ngombuzo wodwa wezwi elikuTimotheyu wokuqala chapter 4 verse 4 no verse 5. Othi samukela konke ngokubonga, konke ngiyangcweliswa ngezwi. Mase sishayela imithetho emingaka yokudla, kanti usithandazelani sikubusiselani. I'm understanding. Ngoba makukhulunywa iqiniso ayikho into uSathane angabekile isandla sakhe kuyo, ayikho nje yodwa. Kodwa thina sikhethele izinto ezimbalwa, and leyo nto yenza ukuthi abazalwane noma uxolo abantu abangakholwa kube kukhulu ukukholwa ngenxa yemithetho egcwele ekukholweni. Abantu abangakholwa mabebuka izinto okuthiwa zenziwa kuYouTube, abazalwane bese bebuka ukuthi ukukholwa kunzima ngcono ngihlalela ngikhona. And okubuhlungu laba abantu abashayela imithetho bazoma phambi kaNkulunkulu baphendule ngabantu ababavimbile abangasindiswa ngenxa yokuzakhela imithetho yabo. Khulumile uJesu ngalonto ngabaFarisi ukuthi abaFarisi bazimisela okwabo ukulunga okungekho embhalweni. So asingazimiseli okwethu ukulunga okungekho embhalweni. Ingakho ngithi ke ngiyambonga uNkulunkulu owangenza ngashumayela ivangeli elisezweni.
hayi okungekho ezweni. Ngingasho ukuthi okungekho ezweni akukho uku-wrong, kukhona uku-wrong okukhulunywa umoya ongcwele, kodwa isikhathi esiningi usuke kukhuluma kuwe. Uzokutshela mayekuthuma ethi sitshele, akutshele mayetho kwakho. Kodwa thina ke sishumayela izwi, ngoba noJesu wakhuluma izwi esentabeni yemnqumo. Intshumayelo yasentabeni. Ukushumayela izwi kuyasisiza ngendlela emangalisayo. Asihlaleni-ke ezweni bafowethu singasuki kulona. Mawubheka kuMathewu 24 uverse 32 kuya ku-30. Angiboni la ku-30 39 34, I don't know. Fundani umfanekiso emkhiwaneni. Okay, u-35. Fundani umfanekiso emkhiwaneni nxa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga, niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. So uJesu la usifundisa ukuthi abantu abakwazi ukunaka bayakwazi ukubona ukuthi ihlobo seliseduze, noma ubusika sebuseduze, noma yini nani isizokwenzeka, ngokunaka izinto ezenzakalayo ezanulela leyo nto ezokwenzeka. Uthi-ke verse 33, kanjalo nani nxa nibona konke lokhu yazini ukuthi iseduze ngasemnyango ini na indodana kaNkulunkulu. Verse 34, ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwana siyokudlula kungakenzeki konke lokhu. Kuyadlula izulu nomhlaba, kepha amazwi wami awasoze adlule. Uma-ke uJesu-ke wakhuluma leyo nto, emva kwento ayishilo washo leso statement, okwazi ukuthi ngeke nangengozi kwenzeke idlule leyo nto ayikhulumile ingenzekanga. Uthi kasifunde emkhiwaneni nxa igatsha lawo selibuna lithamba sekusondela ihlobo. Lezi zinto esikhuluma ngazo kulezi inkonzo izinto ezisikhombisa ukuthi inkosi uJesu sisemnyama, hayi ukuthi sendleleni. Khona-ke amacula abacula bethi bayazizwa izigi. Awukwazi ukuzwa izigi zomuntu osemnyama, ngoba osemnyama akasahambi, uselindele ukubamba umnyaka bese yangena. So inkosi uJesu-ke okungukuthi-ke kunabantu abaningi abahlale bethi isikhathi u-5-2, angazi mina noma u-5-2 noma sesifikile. Fasho njalo uJesu ekhuluma nowesifazane wathi siyeza isikhathi futhi sesifikile lapho bonke abakhuleka kuBaba bezokhuleka ngomoya nangeqiniso. Sesifikile isikhathi sokuya kwenkosi uJesu. Uma-ke wena usadlala ungakaboni ukuthi kwenzakalani, ayike ngeke uyisole. Uma usekhaya lezwi usentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, ngoba iqiniso ulizwile. Okusemqoka ukuthi masixwaye Luka 21 verse 34-38. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngokumenza nokudakwa. Inhliziyo ingasindwa. Inhliziyo esindwa yamukela zonke izinto lezi. Sengathi kufika isikhathi manje sokuthi uyikhethe into oyilalelayo, uyikhethe i-social media oyisebenzisayo, nakuyona uma usuyisebenzisa wazi ukuthi uyofunani. Bekuyokusiza uma uya ku-YouTube wazi ukuthi uyofunani, ngoba uma uzothatha noma yini uscrolle ubheke noma yini uzoyithola. Uzothola abantu abathi bayile ezulwini babona inkosi uJesu bakutshela izinto ezifile, ngoba bakhona bazothunywa uSathane ukuthi abasho njalo kanti ku-wrong. Khona abantu abazothi uJesu uthe, uJesu engazange asho. Ngiyabajabulela abantu abazolalela noma ubani othe uJesu uthe. Kanti ubani uJesu? Akusiyena uNkulunkulu na? On your wildest dreams, how can you say uJesu akawafuni ama-2000? How can you say that? Kanti ubani odala umuntu? Ubadaleleni uma ingabafuni iy'ngane zika-2000. Yayizwa nje loo nto ukuthi ifile iphume umuntu ofile
othunywe uSathane ukuzophendula umhlaba. Esimkhonzayo uJesu mayingasamfuni umuntu amsuse emhlabeni. Uyekelana uqhubeka umhlaba uma ingane zama-2000 engazifuni. Sikhonza uJesu ofile ongakwazi ukwenza utho, ukhulumayo kuphela. Angifuni ingane zama-2000, yini ama-8. Asimkhonzi-ke thina loyo. Owasifela esiphambanweni unamandla, wathi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Qaphela ukuthi yini oyilalelayo laphaya kwi-social media, donsa ngendlebe namhlanje. Ungathathi noma yini. Bekuyokusiza uma ungena ku-YouTube, uyongena ekhaya lezwi kuphela. Ngoma uzothatha yonke lezi mfundiso ezikhona. Ezinye zibonakala, ezinye ziyabonakala. Ezinye zibukeka zizinhle. Kodwa qaphela ungathatheki. Yingakho ngithi ngiyambonga uNkulunkulu owathi ngishumayela izwi. Ngoba kunezinto eziningi ezenzakalayo ngegama lokukholwa ngegama likaJesu azikho ezwini. So mawukhelelana nokufunda iBhayibheli ohamba ungena noma ikuphi, phaphama usufile, phaphama usushe esihogweni. Uthi awunkosi ngoba ngangithi ngiyakholwa nje, ade nganithela ukuthi anoqaphela hlola nomoya. Did you do that on earth? Thankosi ngibahlolana umoya. Hlola nomoya nihlole lokansibanda umoya ningawuyeki. Akekho ukho umoya okuthiwa singawuhloli. Usubambelele ezweni leqiniso uzongena ezulwini ungayisoli ngosuku lokugcina. Ngakho-ke asifunde emkhiwaneni nxa igatsha lawo selithamba lihluma amaqabunga niyazi ukuthi ihloko seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona konke lokhu yazini ukuthi seduze ngasemnyama. Iqinisile ngithi kimi lesi sizukulwane asiyudlula ngakenze konke lokhu. Kuyodlula izulu nomhlaba kodwa kudlula nagamanani nini kukhulumile. Kuthiwa asiqwaye kube inhliziyo zenu zingasindwa ukuminza nokudakwa. Yini ukuminza? Ukuminza ukudla kakhulu. Benomona, ukhali begreedy. Ngalokho usuphethwe isisu, ngidle kakhulu. Usakwazi nokwenza ngisufuna ukolala udle kakhulu. Ukuminza-ke leyo. Kuthiwa-ke xwayani kube inhliziyo zenu zingasindwa ukuminza. Qaphela into oyidlayo ku-YouTube. Qaphela into oyidlayo kumoya. Ngoba inhliziyo yakho izosindwa ukuminza, ulayisha yonke into le. Nengeke ikusize. Isiqeda uthando. Abuye uJesu sayo. Xwayani kube inhliziyo zenu zingasindwa ukuminza nokudakwa. Ukudakwa siyazi. Umuntu odakiwe usuke uqondo wakhe ungasekho. Ungasaphelele. Ngibatshela abaphuzayo. Mbuzi neminyaka emingaki mayithi uno-40, ngithi amathuba amaningi uno-5 years noma uno-10 years, owuphilile ungazilutho. Ingqondo yakhe incane nengqondo yomuntu eminyaka ewu-30. Ngoba kuney'khathi ezidakiwe mazihlanganiswa, mhlawumbe ziyiminyaka emihlanu lezo khathi. Udakiwe, ngithiwa ingqondo incane kuneminyaka yawo. So-ke lithi leli izwi, xwayani kube inhliziyo zenu zingasindwa ukuminza nokudakwa. Iyadakisa le information eningi egcwele ngaphandle. Ongayazi ukuthi ithini kuwena. Uhamba ubamba usuwenza lokhu, imithetho yakhona ayipheli. And bagijima banama-channel ku-YouTube nawamanye ama-social media labedlulisa khona lezi zinto zabo. USathane uyajabula. And bona abanye babo ababoni ukuthi basebenzela uSathane. Vula amehlo uqaphele ucela uNkulunkulu ukuthi umoya wokuhlukanisa. Xwayani kube inhliziyo zenu zingasindwa ukuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila. Unaka izinto zezo, unaka okwalokhu kuphila, unaka ukuthi ubani wenzani. Kuzokusiza ngani ukunaka ukuthi ubani wenzani. Ngoba ngabe ugijima ubhekile kuJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, Hebrews chapter 12 verse 2. Ngoba sinefu lofakazi elisihaqileyo. Leli fu lofakazi lizosiphazamisa. Elinye likhona to cheer us up.
but okwethu gijima ubheke kuJesu ukhohlwe umuntu. Ngangayixoxa le nganekwane, bengibize ngenganekwane ngoba ngiyazi ukuthi kufanele kube iqiniso. Sasimotivatewa ngayo ukuthi singanaki izinto ezikhulunywa abantu. Kuthiwa kwake kwabakhona imincintiswano ukuthi ixoxo elizofinyelela phezulu. Ngisazothi bakugitshelwa ilanti noma kugitshelwa isihlahla noma kugitshelwa ini, kodwa lizothola umklomelo. Agibela ngamaxoxo. Oqalwa kuyinganekwane libe ixoxo ligibela ilanti noma isihlahla. But kuyeke lokho ikongibize ngenganekwane naka imessage enento engiyikhulumayo. Agibela amaxoxo azama akhathala phakathi amanye. Ahluleka ubuyela phansi. Lilodwa laphumelelana. Indaba lawehluleka lalela abantu. Khona bathi awu ningafika ngempela liselambela zafika la. Hayi kahleni bakithi alikwazi ukufika la. Lidiscourageke libuyele emuva. Lele lafika phezulu. Lama sele-interviewer. Alizwe ezindlebeni. Alizange libezwe bonke abantu ukuthi balidiscourage lithini. Yingakho laphumelela. Vala indlebe zakho kuyo yonke into ekhulunywa negative uma ufuna ukuphumelela. Gijima ubheke kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Uyazi wena emsebenzini into abayikhulumayo ngawe beze bekubhuqe. Noma umakhelwana noma ubani. Ngeke kukusize ukunaka umuntu. Ngoba umuntu mhlale ngisho akanalo izulwana nasesikole. Matthew chapter 10 verse 28 engihlale ngiwuquote fanele ngabe seniyawazi. Lithi mesabeni loyo othesebulela abe namandla okupholisa esifokweni. So yeke ukusaba umuntu uyakwenzela lutho. Umuntu unomona. Mase ngibona ufike khona uzoba nomona. Bese nawe uyadinga ibali. Kanti uJesu uhamba nawe uzofikela ufike khona. Ngakho ke asiyeke ukunaka kwalokhu ukuphila. Vala indlebe zakho kuzo zonke izinto ezikhulunywa ezinegative. Ayikho into yobabuhlungu njengokusha esiphokweni. Ushe besubheka umuntu. Yazi ngihamba kahle. Yasha namhlanje ngoba ngalalela usibanibani. Yazi ngoba ngcono kabusha ushe. Uthi yazi ngiyasha. Bengithi ngenza kahle kanti angenzi kahle. But don't blame anyone. Kanjalo nokuphumelela kwakho usezulwini. Ngabikho umuntu ombongayo. Ubonga uJesu okwenze wangena ezulwini. So ke kufanele ukuthi ukhohlwele umuntu. Ubheke izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza. Sesikhulumile ngakho nokudakwa nokunaka kwalokhu ukuphila. Lunzume lolu suku ningazelele. Ngoba mawumenzile wadla kakhulu. Njengoba uyibona inyoka mawuyazi noma inhlwathi kuthiwa igwinye isilwane esikhulu. Iyahlala nje lapho ungahlala nje 6 months zonke ihlezi lapho. Funa kuze kubone lesi silwane singaphakathi ekwazi ukuhamba. So kusho ukuthi ukudla kakhulu ukwenza udakwe lokuzuma usuku lwenkosi. Ngakho ke qaphela ukuthi udlani, musuhamba udla yonke into le. Siyabona nasenkomeni yenze njani inkomo. Isilwane esidla utshani sibudle kanti khona la sibeka khona bese sohlala phansi komthunzi. Sikwetshise sesiyakuhlafunyisisa la sekuyadlula sekuyala uzosiphilisa khona. Ngesikhathi uhlezike wena wetshisa uyabuya uJesu akwazi kusukuma akwazi inyakazo usuthi umenzile. Dawe information engakusizi ngalutho unakuphila kwalelizwe luzokuzuma usuku. Ngokuba luyakufika njengogibe. Khumbula sifunda amazwi enkosi uJesu la. uLuka 21 verse 34 and 38. Uthi ngokuba liyakufika njengogibe phezu kwabo bonke abahlezi emhlabeni wonke. Yini ugibe? Luzofika njengogibe. Ugibe i-trap. I-trap iyakuzuma. Ukukhuluma into ongayinakile kanti abantu bebekutraphile nombuzo abakubuze wona. Usudedele information bengafanelanga uyiveze.
Ingakho ngelinye ilanga uJesu waphuma amagama asindayo. Bathi kuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Uyothola ngelinye ilanga usuthathe isinkwa sabantwana wasinika izinja. Ngani na? Ngoba lolu suku luyoba njengogibe. Ugibe ngamagama usutreshiwe washo into obengafanele ukuthi uyisho. Asiqapheleni-ke sifunde emkhiwaneni sibone ukuthi isikhathini washileka uNkulunkulu. Verse 36, ngakho lindani ngesikhathi sonke nikhuleke ukuba nibe namandla okuphepha kukho konke lokhu okuyokwenzeka nawokuma phambi kwendodana yomuntu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kuthiwa kasilinde ngesikhathi sonke. Esikho isikhathi sokulala. Noma ulele ngokwenyama awulele kwelikamoya. Ngoba mayifika amaphupho amabi uthi uJesu Kristu inkosi. Kodwa mayingafiki usuke uphephile. Siyazibiyela ngaleli gama. Ngakho-ke musulala uzume kubanjwe ubuthongo. Lindani ngesikhathi sonke nikhuleke ukuze nibe namandla okuphepha kukho konke lokhu kuyokwenzeka nawokuma phambi kwendodana yomuntu. Khumbula ubaba uMkhize owashonayo sesenkosini manje useshona okokugcina. Uthi uJesu wayengabhekeki ngoba kabhekeki. Mawufundisa lenkosi kusukela lapha kuDaniel wayethi mayiqhamuka awe athi ngawa njengofileyo. Nompostoli uJohane isiqinisa sePatmos usho kufana ukuthi ngawa ngasenyaweni zakhe. So abantu abangebahle phambi kaNkulunkulu ngeke bame ngalolu suku. Ngoba lofika njengogibe phezukwabo bonke abahlezi emhlabeni wonke. Ngakho lindane ngesikhathi sonke nikhuleke ukuba nibe namandla okuphepha kukho konke lokho kuyokwenzeka nawokuma phambi kwendodana yomuntu. Ngoba ngeke kume noma ubani kuyoma abafana naye. 1 John chapter 3 verse 2 uthi njengokuba sesingabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo kodwa sikwazi siyoba yikho. Verse 3, kodwa bonke abanalelo themba bazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Yilabo abayokuma abahlambulukile. Noma hlambulukile ngeke ube namandla okuma phambi kwakhe. Verse 2, verse 37, njalo wayefundisa ethempelini emini kepha kusihlwa wayephuma ayolala entabeni emnquma. Ekuseni abantu bonke beza kuye ethempelini ukumuzwa. Ngakho mshono yedwa kulabo wayethi inkosi uJesu lalapha. Udlani. Ngicela uzongena endlini yami. Njalo efundisa lento eyifundisa hamba ulala entabeni emnquma. Eyindodana kaNkulunkulu. Usisiwe lo ndawo lapha ilala khona uJesu. Yikho ama-tourist efloka eyakhona. Mawuke waya kwa-Israel awufuni ukungayi eGetsemane. Getsemane isentabeni emnquma. Ngoba lapha ilala khona. Lapha ithandaza khona. Lapha ixoxa khona nobaba wakhe. Unalo wena elakho iGetsemane. Mawulala wena ulalaphi. Ngiyakubona ukulala embhedeni. Ulalaphi kwelikamoya. Uphumulaphi kwelikamoya. Nayo indawo ohlala khona uxoxe noNkulunkulu naye. Bethu abantu belele bethu kodwa ube nendawo yakho. Uphaphame ebusuku xoxa noNkulunkulu. Balela abantu abezwa lutho. Uyixoxele noNkulunkulu. Ayikho into emnandi njengale yakuvuka usuvuke. Nixoxe akuphendule. Ukhulume naye. Ngoba unjani uneGetsemane lakho, nendawo yakho ethandaza khona. Abantu abangayazi nesikhathi sakho oxhumana ngaso noNkulunkulu, abantu abangasazi. Njalo wayefundisa ethempelini emini kepha kusihlwa wayephuma ayolala entabeni emnquma. Njengoba ngisho nje khona oyedwa wayemngenisa. Asizi ukuthi khona wayemqoqa. Ukuthi nabafundi babe nendawo zabo zokulala. Kodwa yedwa umuntu engenayo indawo yokulala. Lapha elanda khona amandla
ukuthi njalo ekuseni uma befika abantu abesenotho ukuqhamuka ezulwini bazobatshela lokho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masizibukeke ezinye zalezi impawu akhuluma ngazo inkosi uJesu Kristu. Mateyu 24 verse 3 yakufana. Lithe sahleze entabeni enquma abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuyoba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba nini na. Ngiyakhumbula ukuthi lezi inkonzo sike sanazo kodwa hayi phansi kwesihloko esithi isikhathi sini. Bezibuyisa kuNkulunkulu sitshele ukuthi lokhu kuyoba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe. Umbuzo owodwa udinga impendulo ezintathu. Jesu waphendula wathi qaphelani ningadukiswa muntu. Qaphelani ningadukiswa muntu. Ngiqale ngayo leyo note yokuqaphelisa izinto ezikhulunywayo. Ziningi izinto ezenzakalayo ezilapha ku social media. Ziningi ngendlela emangalisayo. Ubusisile loyo uzothi inkosi nalokhu kuvela kuwe yini. Yokuphendula kuthela. Mayengakuphendulanga wakuthela funda izwi lizokuthela. Nkosi nalokhu kuqhamuka kuwe yini na. Qaphelani ningadukiswa umuntu ngokuba kuza kuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi nginguKristu badukisa abaningi bathi nginguKristu. Udlule lapho athi umuntu bengikhuluma noJesu uJesu uthe yiwarranty ngabantu abasitshela ukuthi usibani ofika usezulwini nomsesihogweni bese bethi batshela uJesu ngoba khona lento okuthiwa yi-personal prayer ayikhuleka umuntu ungezwa muntu owakhuleka wayiselelesi ngosuku lokugcina. Bonke abantu abalelesile abawuzwanga lo mkhuleko wezwe uJesu neselelesi sesibili wathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Wathi uJesu namhlanje ayebagebengile bafike bamfuna esihogweni abamtholanga ngoba wayesezulwini. Yiwarranty ngabantu ababuka ukuphila komuntu bese besitshela ukuthi ukuphi bengazi ukuthi ngomzuzu wokugcina lo muntu wathini enkosini yakhe. Asiyekeni ukwahluleka. Asizinake thina siye kunaka indaba zabantu. Ukuthi umuntu usezulwini sesihogweni akungisizi ngalutho. Okungisiza ukuthi mina ngiyaphi. Impilo engiphila inhlonsaphi. Ngoba sesesihogweni uma sesezulwini akana impact kumuntu osemhlabeni. Noma ungatshelwa ngumfundisi omkhulu ukuthi usesihogweni ngeke kukusize ngalutho. Ngisho ngifa manje bese bengithethe ngisesihogweni ngeke kukusize. Kunoko kuzokuqeda amandla ukuthi awukholwa kanti akukho nomsebenzi sesihogweni. Bese usebenzela isihogo ufike ungifuna isihogweni ungakutholi ngoba wakhohliswa. Umuntu othile wabulala umununga lomndeni wakho usho ukuthi kusesihogweni ufike uma ngabe uthole ezulwini uma wena uyongena ezulwini ngoba wazi ukuthi lathini ngomzuzu wokugcina. Umzuzu wokugcina usemqoka ngendlela emangalisayo kodwa usemqoka kumnikazi wawo nenkosi yakhe ngoba thina abanye sesingasekho lapho singezwa singalaleli kodwa sibuke ngaphandle sibuke ukuthi wenzeni emhlabeni bebambe imoto ubenza lokho nalokho. Kanti izwi lenkosi malithi khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe kuze lapho esekhulile angasuki kuyo. Yazi kunabantu abazalwa amakholwa abenza ubugebengu la ngaphandle babuqeda ngenxa yobugebengu athuthulwa amaphoyisa. Uma usuphuma umphefumulo akhumbula ukukhuliswa ngakho
ukuthandaza uRoma 10 verse 9 afe angene ezulwini ubukhulisiwe ngendlela okuyoba ngeyakhe. Thina sithi ubulawa amaphoyisa sesihogweni ufike umfithe ezulwini engenamqhele ngoba akalisebenzelanga. So asiyeke ukunaka abantu ngeke basenzele lutho. Zinake wena nesifundiso usitholayo eBhayibhelini kuyokusiza lokho. Bengithi-ke masizibuke lezi mpawu kuphela ningadukiswa umuntu ngokuba kuyoza abaningi egama lami bathi mina nginguKristu badukisa abaningi. Ngokwevangeli likaLuka chapter 21 verse 8 uJesu wathi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi nginguye bathi futhi isikhathi sesisondele maningi abalaleli. Bazokhuluma le language esiyikhulumayo bathi isikhathi sesisondele uthi uJesu singabalaleli. Njengoba esho nje bethi ibandla liyahlwithwa ngoSeptemba. Into ebuhlungu ukuthi uma lingahlwithwa namhlanje sobabuza nini ngazobe sesihlwithiwe ukuthi ngabe uthe wena uhlwithwa ngoSeptemba sikuphi manje. Kufanele-ke sibe nesibindi sibabuze inkinga ukuthi ba-faceless after September uNkulunkulu uma engakadlulani. Yiphi le nyanga kusiyena u-October sikuphila sihlwithiwe ngoba bengasabonakali sebecashile. Uthi kuJesu qaphelani ningadukisi ukuba kuyoza abaningi egama lami bathi nginguye futhi bathi isikhathi sesisondele maningabalaleli. Athi verse 9 kaLuka 21 nxa nizwa ngezimpi neziyaluyalu ningethuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke lokho kuqala kepha kuphela akukabikho masinyane. Kuzoba nezimpi ziyakhulekelwa lezi mputhi ziphele ngeke ziphele ngoba ziprofethiwe Jesu ukhulumile ngazo. Nansi lesithatha isikhathi eside abantwana bakwa-Israyeli balwa nani nazi nobani kufanele ukubala bodwa nje lapha eGaza abonke bahlezi khona. Kuyathandazwa kuyakhulekwa ukuthi ayiphele le izophela kanjani ngoba iprofethi uthe uJesu kuzokwenzeka. Okwethu kuzikhulekela thina nabantwana bethu ngoba siyenza lesi sikhathi sesifikile ukuprotecta-ke uthi uJesu nozwa izimpi namahemhemu. Kithina njengalempe kwa-Israyelini ihemhemu okungukuthi yiso lesi sikhathi esikhulunyiwe. Ngesikhathi kwenzeka ukhetho kwakhulekwa kwenzeka yonke into kuzongena uhulumeni weningi kuthatha kuzochitheka igazi uNkulunkulu wangenelela kwenzekanga ngoba engakafuni ukuthi lichitheke la eSouth Africa. Kodwa ngesikhathi sodlame lichithekile ngoba ubevumile ukuthi lichitheke. Lokho kufanele sikwazi wenza intando yakhe ngesikhathi sakhe. Lithi izwi lenkosi wenza kuthanda ezulwini wenza kuthanda emhlabeni nasezinzulwini zonke. Kukuphi ezinzulwini zonke? Wakwayibuza thini izwi malithi ezinzulwini zonke? Uma ungawusebenzisanga umqondo noma uNkulunkulu angakusizanga ucabanga ukuthi uNkulunkulu uphethe umhlaba nezulu kuphela. Zonke lezi zinkanyezi nalemhlaba ekhona sebeyile kuyo abangaya kweminye abayibeka ngamagama amaningi. Iphetho uyena malithi igama wenza kuthanda ezulwini akuthanda emhlabeni nasezinzulwini. In anything that exists God has got control. Noma yini ufisa ukuyicabanga awukho umhlaba noNkulunkulu othize ongena naloka Abraham noka Isaka noka Jacob. Anything that exists idalwe uyena unamandla phezu kwayo. Ake umhlaba waqonda leyo uzounderstand uNkulunkulu ukuthi ngeke simunderstand. Abantu abaningi bathi bayamazi asisoze simazi
ngoba nasibhezela khona kuyingxenye uPawulu siyokwazi konke masifike ekhaya ezulwini sazi ingxenye futhi siprofethe ingxenye masifika khona siyokwazi konke sibe singasakwazi ukubuya sizobatshela lokho okuncane uMongcwele asibhezela khona. So yonke into ekhona la lezi inkanyezi esibonayo zihlukene ngosayizi. Yikho bebuye bethi eminye imihlaba bashiya inkanyezi. Lithi izwi lenkosi uzibiza zonke ngamagama zize kuye. Zinamagama lezi inkanyezi. So uma lithi ezinzulwini zonke wenza kuthandayo, kusho ukuthi noma ngabe yikuphi wenza kuthandayo ngoba akekho omunye uNkulunkulu ngaphambi kwakhe, ngeke abe khona emva kwakhe. It's not like uNkulunkulu wezulu nomhlaba, leminye imihlaba khona omunye ophethe khona. Ayikho lokho. Uyedwa phethe yonke into. Uthile ningethuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke lokho uqala kuphela kube kungakafiki. Akukabikho masinyane. Matthew 24 verse 8. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Lezi zinto esesizike sazithinta sizozithinta siqhubeke. Uqala kwemihelo. Bayazi-ke abesifazane kufike kuqala imihelo uzwe uriport bese yanyamalala urelax. Phinde iqhamuke imihelo report inyamalala urelax. Kuze kufike la khumayo-ke usithi hayi sesifikile isikhathi ngiphuthumesele eklinikhi noma kwadokotela. So-ke lezi zinto imihelo yini singa-8 ngenxa yale mihelo na? Ngoba sitsheliwe ukuthi emva kwemihelo kuzokwenzekani bese sisibone sekuyenzeka. Kuzoba nemihelo kuphela bese kuyenzeka. Kepha-ke konke lokhu kungukuqala kwemihelo. Lapho-ke bayokumkhaphela osizini manibulale. Niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Ngikhumbula izwi likaJohane elithi siyeza isikhathi lapho nibulalayo uyothi uthunywa uNkulunkulu. Abantu baqashile ngegama likaNkulunkulu endakathule ngoba ethule. Uthi ngifuna leli gama ukona kwaba kaphelele. Nakhumbula sikhuluma ngapha emavekini adlule ukuthi wathi abantwana bakwa-Israyeli bazohamba bayoba isigqila kwesinye isizwe kodwa bazohlala u-400 years ngoba kobe kungakapheleli ububi bama-Amori. So njengamanje uthule engathi akazi lutho ngoba ububi bakho abukapheleli. Uyekeke, ngifuna uJehova senokuthola, umbize seseduze, umuba indlela yakhe embi nemicabango yakhe emibi ngoba uyokwenza ukuthethelelwa okukhulu. Uphi uPope lo oshonile manje? Uyena lo okhuluma wathi asikwazi ukuphathwa incwadi endala kangaka uzobhala iBhayibheli elisha lama-2000. Where is he now? Usekubhalile akathule uNkulunkulu uma ngabe wenza into oyithandayo. Ukathule nje athi ububi balo muntu abukapheleli. La kuzophelela khona ngizobonakala ukuthi nguNkulunkulu. Ulibhalile lelo Bhayibheli. So myeke umuntu enza into ayithandayo. Engithi asibayeke abantu singabanaki. Zinake wena nesifundiso khona uzophumelela. Umuntu akayonke into ekhulunywa abantu. Abanye babo bakhuluma ngoba bayakhokhelwa. Abanye benu bavuka ekuseni baye emsebenzini bayosebenza kuphela inyanga bahole. Khona baholela uqamba amanga. Khona baholela ukudukisa abazalwane. Uyahola lo muntu. Wena uhola lutho ngokumlalela wenza into ayishoyo. Kodwa uyohola ngosuku lokugcina. Umlilo oshisayo ozoshisa amaphiyakana. Lapho-ke bayakwemkhaphela osizini banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Khona-ke abaningi bayaqhubeka bakhaphelane bazondane. Abantu basazokukhaphela
bakhubeke bakhaphele. Okubuhlungu thina uNkulunkulu asibekile njengabaholi, uzokhuluma umuntu nawe kanti ukhuluma amanga uyamkhaphela lo, thatha isinyathelo nawe ethe mangeni, ngoba khona nisazodayisana la thusibantwana wenza ukuthi kanti uyasukela waza kwenza. So thina njengabaholi, ethemba umfundisi wami uyangizwa lapho khona, usentabeni noma ukho entabeni, uThepha uzongena kuyo, bazalwane bakho bazokulethela izinto ezingekho, bathi usibani wenze kanje, kanti sebeyamzonda. Babengeke bakwenze kuJoseph, umkaPotifari amsukela uJoseph ahamba uboshwa ngengeko. Uzoyeka uku-act kanti uNkulunkulu othumela umuntu ukuthi azokutshela. So sidinga ukuhlala kuNkulunkulu singasuki, sithola umoya wokuhlukanisa. Khona abaningi bayakhubeka, bakhaphelane, bazondane. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukisa abaningi. Ngenxa yokwanda kokubi kuyakuphola uthando lwabaningi. Kuzophela uthando ngenxa yokwanda kokubi. Ububi buyanda. Ngendlela obanda ngayo, banda kakhulu kubazalwane, banda kakhulu emakholweni. Ngiyazi ukuthi aningizwa, ngicabanga ukuthi niyangizwa. Uzobanda kanjani? Uzokuhlala ekhaya, ubaba wekhaya ngoba unamandla arobha ugesi, uthi uyakhuluma dabulele impama, uhlala usebenzisa ugesi orojiwe, udla ukudla kagesi orojiwe. Bandile ububi kwakho, abonile wena kwande ububi, bese uthi akusiza ukukholwa kwami kuphola uthando, ushiye uNkulunkulu. Kuzokwenzeka izinto around you ezizokwenza ukuthi kuphola uthando ungazange wone, ngenxa yabantu abasemagunyeni abaphezulu kwakho. Uzothi usemsebenzini usebenza, kanti mhlawumbe umnikazi walo msebenzi uyagembula, anosele inyama nijabulise, uyidle le nyama, iphathi yenyama, kanti udla inyama engcolile, bese liyaphola uthando ngoba kuzobe kwande ububi. Khona abaningi bayakhubeka bakhaphelana, bazondane. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukisa abaningi. Ngenxa yokwanda kokubi kuzophola uthando kwabaningi, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena oyakusindisa, okhuthazelayo, hayi oyivila. Athi mayithi umoya ingcwele ithandaza, uvuke manje uthandaza, ungathi kusebusika kuyabanda, uthandaza ekuseni. Uvuke uguqe, uphume ngubeni, ukhuleke ngoba uyakhuthazela. Mayikuthuma uNkulunkulu ekuthuma khona uhambe uyokwenza, ungathi mina Nkosi, mina ngubani mina. Khuthazela endleleni yakho yokukholwa, ngoba okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena uyakusindisa. Okhuthazela kuze kube sekupheleni. Sizokhuthazela masihluleka ukufika ekupheleni, sihluleka ukushaya intamo, so isihogweni ukukhuthazela kwethu. Thandaza uNkulunkulu akusize, ngoba njengoba sibekile la, sizitho emzimbeni wakhe ngamunye ngamunye. Uyawenza nomsebenzi wakho kube mzimba na. Uyazi ukuthi uma ungawenza umsebenzi wakho umzimba wonke uyakhula. Makubuhlungu izinyo ukwazi ngisho ukudla, kulamba umzimba wonke ngenxa yezinyo lebuhlungu. So ubuthakathaka bakho busi-affecta sonke. So khuthazela ukuze kube sekupheleni. Kuthi kuverse 14, leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke, kube ngubufakazi ezizweni zonke, andukuba kufika ukuphela. Yingakho-ke ngithi thina esivimbile ukuthi uJesu asilande, ngoba leli ivangeli alikakashunyayelwa ezizweni zonke.
So mangakashonyelwa kuzofika ukuphela. Uma wena uyivile ungakhuthazeli uzobe sekupheleni, lizofika kanjani ekupheleni? Asizulandwa koze kuphole uthando sife sesihogweni asithandaza. Babongileyo babongcwele. Siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyakuzwa bonke osikhulumile. Ubusisiwe ozwayo enze. Siyabona Nkosi ukuthi siphile esikhathini sokugcina. Siyabona Nkosi ukuthi ususemnyango. Njengoba izwi lakho lisho, asisazizwa izimpi zakho. Kodwa usumile emnyango njengamanje. Ulinde icilongo likhaya. Ulinde izwi lengelosi enkulu. Ukuba Nkosi uvele phezulu. Sihlwitheke sibutheke size kuwe. Labo abangcwele ngoba wena njengomhlwithi ungcwele. Asizuhlwitheka masingekho ngcwele. Siyacela uNkulunkulu wethu usipha amandla okuma. Usipha amandla Nkosi okulenza izwi lakho. Noma ngabe linzima, noma inyama engavumi, kodwa umoya uvume silenze izwi lakho. Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke osenzele khona ngale nkonzo. Kwangathi ungasiza noma ubani ozoyizwa, noma uyizwa namhlanje, noma uyizwa ngelinye ilanga ku-WhatsApp noma ku-YouTube. Ngithandaza Nkosi ukuthi umsebenzi wenzeke. Ngoba izwi lakho leli limile ngonaphakade ukuthi lishunyelwe namhlanje noma lishunyelwe izolo noma lishunyelwe kusasa lizowenza umsebenzi. Ushilo wathi ngeke libuyele emuva lingawenzanga lokho lithume khona. Siyazithoba-ke Nkosi nanti ibandla lakho, ngiyacela usize. Ngiyacela Nkosi ulilekelele ungalahlekelwa nawe yedwa. Kungabikho noyedwa khona la. Noma uyilalele le nkonzo, noma uyibukayo ku-YouTube, aphenduke angene ezulwini. Kungabikho noyedwa ozolahlekelwa uyena. Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke. Yandisa umsebenzi wakho, ligijime izwi lakho umhlaba wonke jikelele. Alaziwe leli vangeli eliphilayo. Ivangeli lokuqala elikuzenza uthula. Sikhulekela Nkosi ukuthi ligcwale umhlaba wonke ukuze kufike ukuphela. Ngoba ngokuthanda kwethu sifisa ukuze ekhaya ezulwini manje. Kodwa ngokwentando yakho uNkulunkulu asikakashaya isikhathi. Kodwa siyazi usesifikile. Sisizeke sikukhonze ngeqiniso sihambe ngobungcwele. Konke lokhu sicela ngoJesu Kristu ophilayo. Wayefile ngosuku lwesithathu wavuka. Alpha no-Omega, isiqalo nesigcino. Phethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Abathanda ukukhuleka nami kwamathemba esinaya nabasuku. Phethe yakho, ngoba indlela zimbi. Phethe yakho,
Jesu, Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindise. ukuba umsindise. Sathana nomfuni, Sathane nomfuni, amadimoni amawafuni. amadimoni amafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, uphathe impilo yami, ungilondoloze, ungilondoloze, uzongivuse ngosuku lokugcina. uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Baba, egameni lomfowethu uJesu ophilayo nanti ibandla lakho, ngiyacela Nkosi ukungcwelise ngezwi lakho sesililalelile manje. Silalelile izwi lokuphila eliyimbewu ephilayo, eliyimbewu engabuniyo, eliyimbewu emile engunaphakade. Siyacela Nkosi usisize ngenxa yale mbewu yezwi lakho. Ushilo ukuthi onembewu yakhe akoni akasenzi isono, noSathane akamfuna akasondeli kuyena. Siyacela ke Nkosi usibiyele usigcine ngezwi lakho. Amahubo 125 uverse 2 uthe njengokuba izintaba zakhe eJerusalema kanjalo abantu bakho yabahaqa ukuze bephakade. Haqake Nkosi kube lona loyo nomndeni wakhe kuze kube usuku ozolanda ngalibandla. uJesu Kristu inkosi. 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 Amen. Amen. Siyabonga ke senihlala unaleli verse ngifisa ukucula. Oya. Number 75 verse 3. Umangosi ungibona ngisazula
kohlelo